Sanibonani guys, igama unqobile nibasela mazibela e-homecoming ngomhla ka-8 June. Ayibo guys, kushubile. Umakazi wethu benobaba wakhe-ke bahlale phansi nendodakazi yabo bayibuza ukuthi yini le eyifunayo noma yini eyifunayo, bona-ke bazoyeseka. Uzethu-ke wakhuluphala wagcwala ubhavu meza ukuthi hayi cha, sengathi abazali bakhe bazomeseka-ke, wabona ukuthi hayi cha, impela lesi sinqumo asithathile siyisona sona. Guys, uSifiso-ke uke wavakasha-ke laphaya koShongwane ethi phela uy'misele ngokuzolanda unkosikazi wakhe, kodwa ayi uthe mefika guys wahlangabezana ney'mbilayithutha ziholwa emhlophe ngaphambili. Uzethu usho kahle nje ukuthi yena hhayi cha bandla akayindawo. Washo ukuthi umshado wakhe benoSifiso bukade wamanga. Ubuzile kuSifiso ukuthi wamanga ngobani? Washo uZethu ukuthi hhayi, wena wathi usungishada washo ukuthi hhayi cha, uMaNkwanyana uvume yonke into. Washo ukuthi uyakweseka uMaNkwanyana, umnawe kuyona yonke lento le esiyenzayo. Kodwa buka manje, uMaNkwanyana usehlose ukungibulala. Useyasho uSifiso ukuthi lalela la, Mahlongwane, Mangwane, ubhodlile uMaNkwanyana yonke into ayenzile kuwena. Wathi kusho ukuthini ukubhodla kwakhe? Ukubhodla kwakhe kushintshani? Kuletha luphi ushintsho? Kuzoshintsha ukuthi uzama ukungibulala? Kuzoshintsha ukuthi uyanginyanya? Kahle kahle uMaNkwanyana mina akaze angithanda. uMaNkwanyana akakaze angamukela. Wena ubufosa yonke lento le. Hayibo guys, wathi manje lokho kusibeka kuphi? Ngitshele Zethu, awusangithandi? Wathi Sifiso, lento ayisilo mayelana nothando, lento nje ayihlangene nothando, lento imayelana nempilo yami. Ngikhetha impilo yami, ngibeka impilo yami kuqala. Wathi sishadile Mangwane, mina nawe sumakoti nomkhonyana. Wathi cha Sifiso, khumbula ukuthi thina sikaze sasayina phepha, kazi nje sisayina iphepha okusho kona ukuthi umshado wethu awukho emthethweni. Wathi hayibo, usemthethweni, sakukhipha ngebhokisi thina lekhaya. Kwafika abantu bonke bebhekile babona ukuthi ngiyakushada wena ngikwenza unkosikazi wami. Omane wathatha ifoni uZethu guys, wathatha ifoni uZethu, wabuza ukuthi abawumalini amalobolo khona ezomtransferela imali yakhe. Wake wayizwaphi into enjalo? Hey! Lapho uNesithando uSizakele benophindile lapha eklinikhi bayasho ukuthi umakoti onjani okwazi ukuthi abaleke emzini esamanzi te inyongo. Bayasho ukuthi hayi ukuhlazile laphaya esigodini sasokhambeni lo muntu wesifazane usebuyile manje, kodwa wabaleka emzini inyongo esamanzi te kuyena. Hayi guys, uZethu-ke umane nje wathatha ifoni ugirl sehambile uSifiso wascrolla iy'thombe-ke zomshado wakhe benoSifiso lo phela wesintu. Hhayi wambona impela-ke uSifiso eqiphothekile esihlalweni emgeza izinyawo, wabona impela begcwele abantu bephithizela egcekeni, naye muhle-ke efake inkehli yakhe. Hhayi ugirl zamane zayiqathakela iy'nyembezi, sebona kahle ukuthi cha impela washada nale nsizwa, kuyikona ukuthi izinto azihambanga ngohlelo. Guys, uSifiso-ke yena umane waphenduka wale kokubheka wayoshisa impepho khona eyocela kuyise nonina ukuthi-ke bangamlahli. Usho kahle ukuthi mani nobaba ninginikeza indlela nathi angihambe, kodwa angazi ukuthi ngishone ngibheke kuphi manje. Angazi, unkosikazi wami ungilahlile, unkosikazi wami ungikhaphele, unkosikazi wami mani nobaba akasekho, uhambile le ekhaya. Nithi angenze njani? Mina angazi ngenze njani, manje angazi ngenze njani. Lapho uZethu nawe uyakhala iy'nyembezi ngale, uyasho ukuthi kodwa Sifiso sifike kanjani lana, kodwa sifike kanjani lana. Yo guys, yeyi yabo le qathaza unyembezi guys, because mase sikhuluma amaqiniso bandla, uZethu ubemthanda uSifiso noSifiso uyamthanda uZethu. Inkinga phela-ke uMaNkwanyana wamthanda kuqala uSifiso, manje futhi-ke kuthiwa inhliziyo ayiphakelwa ngoba phela uSifiso manje usethanda uMaNkwanyana kodwa futhi usethanda noZethu. Manje uZethu futhi naye wayeshilo ukuthi isithembu akasithandi, akafuni ukushera umuntu, kodwa noSifiso wathi ngeke ngikwazi ukulahla unkosikazi wami wokuqala ngenxa yakho. Manje kwagcina sekuba ney'nkinga ey'kanjena-ke guys. Love triangle ayikaze yasebenza, nabo ubufakazi. Akupheli-ke lapho. Nango-ke guys uNesithando uyahamba-ke manje kumngani kaZethu omkhulu uMaNgcobo, uyomcela ukuthi-ke
asebenzise i-experience yakhe yokuthi aluke iy'nwele, ashaye labo spa o-massage and stuff, eyoncenga phela kumamezala wakhe wakusasa uMatron ukuthi amthande njengomakoti phela ozoshada noShobane. He! Hambile-ke guys Thando benaye-ke uMaNgcobo baya laphaya emzini kaMatron ukuyomsurprise. Bamfaka igawuni emhlophe, bamshuqule ekhanda, bamfaka lezi zinto ey'fakwayo ebusweni guys zokuthi ubuso bushibilike, bamenza iy'nzipho wena abo-manicure no-pedicure, bezama phela ukuthi bami-impress-e. Guys, kuthe kusanjalo kwabe kungena uShobane. uShobane-ke uhambile waya Thando wamupha ukiss la edlathini, okwenza uMaNgcobo waba nesikhwele ngoba uyazi phela ukuthi uShobane kade ebhizi nomngani wakhe uZethu ngekudala nje. Angazi kodwa isikhwele sani ngoba phela siyazi sonke uZethu ukuthi uphuma emshadweni manje wayivele ey'bala-ke kuyena-ke manje-ke uShobane ngoba phela uShobane kumele amuve on since noZethu phela wamuva on. Guys, kuye kushiwo kuthiwa la manzi asekama khona aphinde ameke futhi ngoba uShobane ube ukudla nje i-strawberry lesi akade sicosha la etafuleni ekade dliwe uma wakhe, wathola imeseji evutha amalanga bevela kuZethu esho ukuthi I have finally done it. Thank you for your support. I did it. It's over. Hey! Yazi uShobane angikaze ngimbone emoyizela kangaka kuseloke waqala ukuthi athandane noNesithandoni. Uma nomoyizela ubhuti emoyizeliswa ukuthi nje uZethu benoSifiso sebehlukene, umshado uphelile. Okusho khona guys ukuthi singathi uNesithando usheshe wabala ngampela amachwane inkukhu ingakachamiseli. Uyahamba uShobane guys, uyandiza uShobane, undiza back ey'ngalweni zikaZethu. Guys, sengikhalela la mandla amangaka awasebenzisile uNesithando ezezama bandla ukui-impressa bandla umamezala wakhe. Akazi kanti ukuthi inhliziyo-ke kaShobane ayikho nhlobo kuyena ile kwaHlongwane. Guys, ayipheli-ke lapho. Kuphinde-ke kwavezwa nokuthi-ke namhlanje ama-result-ke lawa e-DNA azophuma. uZethu-ke njengodokotela-ke walapha koHlongwane uyena ofike nawo ama-result wawabeka phezu kwetafula. Lapho-ke ubaba kaZethu umaneja wathi, hawu, lama-result lawa azosho lento kade ngisho le ngane yale ekhaya. Wathi uma kaZethu, hayi cha baba musukhuluma kanjalo, hawu ngeke nje akwazi ukuthi le ngane kube yakho wena ngaraje. Phela uphindile siyamazi bekade ebhizi eyineka yonke le ndawo yalayo okhambeni. Bamkhuza bathi hayi bo ma. Ayi kwasho khona ukuthi amazwi asephumile phela akusekho ukuphinde emuva. Umaneja wathi ungaraje Zethu ngicela ungifundele wona. Hayi uZethu-ke walivula esheshe envelope. Tell me the probability of you being the father is wafriza ebona iphesenti ugirl. Wathi funda phela. Wathi 99.9%. Wamane wathi kusho ukuthini lokho? Kubuza uma wakhe. Wathi kusho ukuthi uSiphamandla ingane yakho ngaraje. Wathi ini? Wahleka ubaba uHlongwane wathi hehehehe. Bengishilo ukuthi la mkhangu owakoHlongwane apha mangami. Lapho ewungaraje guys umane waqhaqhazela izandla ubhuti. Kubonakala nje ukuthi yebo kona ubeforce ukuthi yenziwe i-DNA test kodwa ama-results bekade engakaze vele ebe ready for wona. Okokuqala nje ukuthola ukuthi ubaba kuthusa ngisho ingane isasesiswini. Kangakanani-ke mase kuthiwa ubaba kodwa ingane yakhe iyi-teenager. Guys, iy'nkinga lapha koHlongwane singathi ziyanda impela. Ngapha uZethu uhambisa amalobolo, ngapha ungaraje unengane esinamazinya acishe abu-32. Yey! Guys, asibone amazwibela alandelayo ukuthi iyozala nkomoni makunje. Aphela lapho-ke awanamhlanje ningakhohlwa ukusubscribe nilike ni-comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqobile nibasela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-8 June. Ayibo guys, kushubile. Uma kaZethu benobaba wakhe-ke bahlale phansi nendodakazi yabo bayibuza ukuthi yini le eyifunayo noma yini eyifunayo, bona-ke bazoyeseka. uZethu-ke wakhuluphala wagcwala ubhavu meza ukuthi hayi cha sengathi abazali bakhe bazomeseka-ke wabona ukuthi hayi cha impela lesi sinqumo asithathile siyisona sona.